Engangibulala masendlala baba. Ubaba wamunyola. Engangibulala masendlala baba. Uba. Aw. Hlehla ntombi skin jeans engena mina ke manje ngizoyahle. Intokazi yakho elundini umkapa isicuba wasosiwe zalo mambatha ushani uthi undaba ezithi. Aw. Njengeyintombi ke eseyithe ukukhula mhlambe eseyiqomile uyakwazini wena osuqomile ukhulume nomzali wakho umtshela ukuthi ma ngathi sengiqomile usibanibani nakanje unalo lelo lungelo lokuthi ube open kuma wakho? Yebo unalo ilungelo ngoba uma wakho ayikho umuntu ongakuphuca lelo lungelo onalo ngoma wakho. Kodwa angiboni into efanele leyo ongayixoxa nomzali ukuthi uqomile. Mhlawumbe ngisho ukuthi nje bade ichazile ukuthi kuhlukene khona itshitshi nentombi. Intombi ingakhuluma nomzali manje siqomile futhi engathi umzali ungakhuluma naye wazi ukuthi umuntu oyimisele mhlawumbe osefuna ukuzovela kini. Hayi bese utshela uma wakho ukuthi uqomile uzomehlwana umfazi umtshele futhi mase ngiphinde ngaqoma noma uzomtshela kulokuphela. Itshitshi nje angiboni ukuthi khona ilungelo nalo kuyotshela umzali khona itshitshi umuntu omncane osuke esahlosa amabele osuke esakhula. Itshitshi nje angilibona ilungelo ngathi ingane ngawutshela umzali ukuthi iqomile nomzali into ayamukele athi ngoba ngifuna ukwazi ukuthi umntana makwenzeka kwenzeka iphuthu ucabanga iphuthu umzali enganeni encane ukuthi ucabanga ukuthi makwenzeka ngokufunaphi. Lo ngaleyo ngibona ngathi nawe uyinika igunya uyayikhulula ukuthi noma ngabe isiyoganga ingasabi ngoba iyazi vele ukuthi wena uyazi ungabe umzali. Kodwa intombi njengoba nje ukuthi intombi umuntu oqala ku21 kuyaphezulu. Mawusumazi umfana ubona futhi uyimisele noma usiyakutshela ukuthi ucabanga ukuthi ayekini ungamcathi ungaqala lapho ukutshela umzali wakho ukuthi ma ngiqomile umfana wakasibanibani wakephi kanje. Mhlawumbe balapho bese kuyabonakala ke sengena incwadi. Hayi kodwa bese ngisola uma ngithi ngiqomile ngisho lo mfana nje ngithi ngiqomile ma okay nomfana sebe nezinkinga sixabane. Ngiphinde futhi ngiqoma omunye ma sengiphinde ngaqoma futhi naku sengiphinda ngiqoma. Mhlambe phela ungamtshela uma wakho uma ukuthi ufuna iziluleko engani uyazi ukuthi uma wakho ngeke aza kulahlekisa. Mhlambe ungamtshela uma wakho. Ingakho kade ngithe eqaleni leli lungelo umuntu ongazoliphuca umuntu lokuthi ukhulume noma wakho umtshothi uqomile noma ungamtshela. Kodwa mina bengacabanga ukuthi ngathatha iziluleko kuma zokuthi zomjolo angilo zomjolo ngoba iziphi ezokuthi manje umfana ngihetha ngenze njani ngikhale ngizomtshela mase ngethile makho hlukana naye iziphi lezo lo mazo ngiyazo nazomjolo angisho ukuthi ku wrong bayakwenza abanye bayakhuluma abanye abanye abazali ba right kodwa mengithi mina ngitshela ukuthi ngiqomile iziphi lezi luluke ngithi ngiyoyifuna ngima ngitshele zona ngokujola ngiyintombi ngithi athina ngathi ngabe umfana ngihetha wenza njani uyahayiza mntanami mengabe kuukuthi uyasuka uyahamba uyayibulala ngithi uma athini mhlambe ngakutshela ukuthi ihlukana naye umfana nje ngize ngiyotshela umama athi uma ngihlukana nomfana nje ngomjolo ngimnika uba uma wami yeke isikhathi wena uma wakho mehlisa isithunzi ngoze umsaba uma wakho mase umkwazi khona umzala wakho ukuthi indaba zomjolo ayikho into enzokucela umzala wakho ukuthi nje umjolo uyintombi umjolo angaphandle mosithi ma naku senginenkinga ngivele inkinga emshado nami ukhona nami ukuthi uma wakho advise ukuthi mntana nje bakhona masenza kanje hayi awuwenze kanje emshadweni hayi ukuthi ngiyotshela uma ngomjolo wami njengentombi ukuthi ngithi ma naku ke manje ke ngiqomile uthini ngaloko wena bese uma yaqala ke sethi hayi mntana mina ngazi ukuthi intombi mayiqomile ike imbona kancane umfana khona abazali obona kahle ukuthi yazi lento ekhona ngathi afike umngane akhathi yaso dade ngitshela uma ukuthi sengiqoma into kanje ngiye ngikubuza utheni umqala mhlawumbe mina wami uma lo engazi kahle ukuthi akadlali abafani abazali kodwa nje uma uwona usuke uyigibeza ekhanda lomzali wakho mawuzotsho umzali wakho ngomjolo uyintombi okay umzali wakho uyakuye kuyohlola sifike siyala lapha emhlolweni ukuthi abafana bayingozi kangakanani empilweni yentombi mengabunga kakhulu bese uma afika athi ha umjolo mntanami ngiyawuvumela mina ngiyazi uqomile ngiyazi ukuthi ngabe mntana konakala ngokubhekaphi kusho uma ethi uyazi ongibhekaphi
usho umama ethi uyazongibheka mawenzeka ngiba nenkinga yiphi lokho engashuthi inkinga yokulala hayi uma usekwazi ukubona inkinga mathi ukwazi ukungibonela inkinga ezoba khona ngiyintombi ngihamba ngemhlolweni usisho ukuthi usengivivele ila sekufanele ngene khona ukusebenzisana phakathi kwabazali nomama abasihlolayo ngoba manje umama osihlolayo sifundisa okunye umthetho ube wodwa ekhaya akusafani manje akusafani umama useyaphathisa nje ukuthi ingane fanele ikhulume ngendaba zomjolo umama ngala basitshela ekugcineni kuthuka umama abasihlolayo nokuthi mina umzali uzozathu usesengenankinga yena usesekuthuka umama abasihlolayo kanti umzali uyena ohlulwe ukuthi asebenzisane nomama osihlolayo angathi umama ebesho okunye enganeni umama umzali ngala usho ilento ema-meeting ukuthi abazali nogogo ngathi bangabambisana belenze ngithanga mhlawumbe njalo nginjwayana nathi sihlolo njalo ngenyanga nabazali Baniphelezele. noma engasesiphelezela but babe ne-meeting nogogo kube Bebodwa ukuthi nje nje uyakutshela nje ugogo ukuthi ngengane yakho uthi hayi mina umntana wakho nje basihlela nje umntana wakho usahamba kahle nosibabona usahamba kahle abazali bakwazi ukuphumelela baxoxe ukuze ugogo akwazi ukutshela uzala ukuthi mina lento yomjola ngiyiphasisi bese uma efika ekhaya bese mina ngiba nobudlela obukuthi noma ngiyokhuluma indaba yokuqomba mhlawumbe into engithatha ngendlela mina kama wami mina ngeke ngithole lo thuba ngiyathanda ngabe ngiyafisa ukutshela uma ukuthi ngiqomile engamniko ba ngisho ubaba ngathi ngeke ngitshela usisi wami omdala mina ukuthi ngiqomile uzongibhekisa le umzali uvela athi nje hayi uyintombi kulungile noma engenzani Uthi, oh, kanti umntombi ngeke. kufanele uphambisane nenhlonipho uhloniphe uyihloniphe kwawena umuthi uzothi ngoba uyintombi sekufanele wenze noma yini wehlisa isithunzi sakho lapho wehlisa neso zakweni ohlola nabo wenze lo mfana kangaka engaze ngithi ngiyotshela uma ngayi we ungenzeleni ungisiza ungilekelelaphi noma ngabe ungiphi imali ngisiza ngani ukuthi ngaze ngiyothinga mama wami nangu asithi-ke nanguma wakho useyakubona ukuthi uyintombi kodwa ususezingeni lokuthi uqome useyakutshela ukuthi mntanami cela ungazisi isoka lami ungibizele isoka lakho lize la ekhaya ngizolibuza ukuthi liyimisele ngani ngawo nithini-ke ngalabo mama lapho mina kokukhulula kowami mina kwamama ngangala ngamtshela ukuthi ngeke ngize ngikwazi mhlawumbe ngangigcina seyisho alikho lelo soko mhlawumbe likhona ngeke ngize ngilethe isoka lami ekhaya yabo nje usoka lami lingakaze lifune ukubona umali lizomtshela ukuthi liyimisele ngami akukwazi ukuba uma wami ozobuza umuntu ongashongo lutho ngami umfana ngabe ngimbiza mhlawumbe ngiyamgxosha vele useyabothi hayi bo ngathi ngidlala aphaphanga ngaka manje lo wangibizela uma wakhe vele mesefika nguma wakho vele mesefika nguma wakho uma wakho sebayahlala phansi okay ngigodize ekhaya manje ngihambisa ukudla bahleli noma isoka lami elingakaze lona lingicela ukuyoqala ukubona ubhuti wami ukuthi hayi futhi ukhona nomfweni sefike mina ngiyolandela umuntu omkhulu kangaka empilweni yami ngithi umama alilande azolibuza ngami ukuthi umiseleni ubone ngashongo lutho ngisashongo lutho nje indaba mina ngibe nesingiso komla uzobona lapho ukuthi engathi lapha ekhaya abekho right la siyaqatshela abafaba ukuthi hey ngeke uphaphe kakhulu sebiza uma wakhe lapha ngishongo na ukuthi khonto engimisele ngawo ngabe ngithi nje edlaleni la ngesengibizela abazali bakhe mhlawumbe futhi abafana abathanda isicefu kwesinye isikhathi usuyibangela isicefu emfanele ngoba masuwazi oma wakhe uyamfonela uma wakho unjani mkhwenya sembizo mkhwenya nawe uma ngiyaphinda akekho lapho kwena awusokwazi ngoba bazoyishintsha nami ngoba uzobefuna ukuthi nangelanga mengabe ungekho azi ukutholaphi wena uma ngabe uhambele wakugibela sefonela yena ulapho loyo isesisoka akekho la kodwa-ke phela iyasiza leyo nto leyo ukuthi umzali acele ukuthi engani yila khona ozobe usulibona kahle-ke isoka lakho-ke uma selibaleka selikubona ukuthi uyisicefu mhlawumbe liboneke ukuthi cha khona abantu abalokwe bathandana namadoda abo mhlawumbe bano-10 years akazazi abacela uma ukuthi umaloku ambona ngalesa sikhathi lesana namanje usambuza ukuthi uyimiseleni ngami sasa umbangela isicefu uyakuthanda kodwa manje bengafika emcabangweni ukuthi usengakuthathi umakho obvious umakho umbuza ukuthi manje uhloseni ngawo ucabanga ukwenza njani hayi manje ngadanisa impilo nje kwalunga ngiyamthatha omunye uthola umkhwena omgahle nje oright empilweni unayo imali athi hayi makhuleka nje ngilinde isikhathi esiright nje khonto ngilungisa encane ngiyamthatha kusho umkhwena ehle noma wakho uzothini vele ngumakho uzokhuluma into eright ngawo uma egcine engafika ngafuni lapho nguma wakho usuyaphoxeka uthe ngumakho uyeza umfana kodwa-ke phela abazali banako ukuthi bambone umuntu oserious ngengane yakhe uzomuzwa laba manje bafana ngabona ukhona ngathi uyintombi zohlelo ukubona umfana oze ngokudlala umzali uba kade shela wena ngamagama amnandi umzali uzomuthi nje phaqa kabili athamba umzali athi yabo ma
sengilinde nje mhlawumbe athi ngilinde nje uthi qede lo msebenzi lo owenziwayo bese ngiyamthatha owenziwe sure umsebenzi nje ushone nawe uyintombi khona umfana othola ukuthi wakuthandela nje ukuthi uyintombi uphethe kahle yinto nje ayithande ngawe leyo obonayo ukuthi mayenga kobhoza kwena amsekho uyobheka futhi intombi umfana onjalo nje ukuthi uma uphethe kahle intombi uyayithanda intombi ephethe kahle omunye uthothi unomakoti kodwa ubhizi belesele nezintombi eziphethe kahle lapho ushiye umama ekhaya uyamthemba nawe athi yabona ngizothatha nge-fact number 2 ufuna ngizokotiza la ekhaya ebekwazi ukubetray umuntu amkhiphele ingomo wena mucanga ngayenze lento abafana nje akumele ukubona nje into ofanele okay noma umfana ngathi ungazi umthembe kahle mase kuthathe no angisho ukuthi bese uthi lamathembo wonke kodwa umfana mangabe seze wavela ekhaya waziwa fanele umthembe mina ngempilo yami nje ngisho umfana ngangilobola akekho nje ufanele ngizokunika ngangiqedile singakaze sigcawini nomfana ngoba omunye enzela nje ngiyimisele ngaloko sengabe ikazi umhlaba kodwa nje impilo yami bengiyihlele kanjalo phela kuyenzeka ngingahambi ngohlelo kodwa bengifisa impilo yami ukuthi noma ngabe umfana ngiyamthola wonke umuntu umuntu ufika naleso sifiso kodwa sothi endleleni senqamuka angifuni ngelinga ngabe ngibona bese ngithi hawu nangi ngiyakuyena akashadile nje kuyenza futhi umshado ungawutholi manje ngeke bese uthi wena hawu njengey'ntombi ey'hlolwayo siyazi ukuthi oza kwenu bakhona abashada besayintombi mawukuthi-ke intombazane iyashada nina njengoza kwabo nifila kanjani nigqugquzeleka kanjani yabo yona le shadayo isuke ikanjani imudi isuke ijabulile noma isuke nje iphatheke kabuhlungu ukuthi isiyanishiya njengoza kwabo ngeyisakwazi kuye emhlolweni nanokuthi umkhwenyana wayo mhlambe mase iqedile ukushada uyayinikeza yini ezinye izinyanga engaphezulu ukuthi hayi ngoba ngikukhiphe entweni yakho boyithanda ungathi uqhubeka noma izinyanga eziwu4 usaye emhlolweni then emva kwalapho ke sesiyaqala ke ndabandabakhe oyizele emshadweni thina siqhuqhuzeleka kahle thina sisuke siphelezele uza kwethu usuke osovela emshadweni wakhe siqhuqhuzeleka kahle simjabulelile kumnandi kodwa sisuke singacabangi phela sisuke sikukhona ukuthi sesiyamgcina kodwa phela sisuke singamdabukeli yabo kusuke kukuhle ngoba wenzanda futhi sisuke sibona isibonelo esihle ukuthi kanti kuyenzeka ukuthi uhlale nentombi uthola umkhwena wakho emva kwesikhathi singaka akushade kusuke kukuhle nje futhi ngiyacabanga ukuthi nakuyena kwesi sikhathi abanye mase sicula lamaculo lawo ey'ntombi khona umculo awajabulisayo amanye nje amnandi amunye akhale ethola ukuthi useyasihaga ngalo usuku lomgcaco lakhe useyasihaga usuke mesekhala usuke angiboni ukuthi usuke ekhalela ukuthi uyayisola or something usuke ekhalela ukuthi yena ujabulile kodwa manje inkinga useyashiya nawo lamaculo asemvusela ayamkhumbuza ukuthi izinto angasuzenza ngoba nje wathi hamba lamachikade ezenza ngithi uma ukuthi ngabe ukhalela ukuthi uyayisola mhlawumbe bevele phela umkhwana engathandi ayikho intombi engakhala ikhala ukuthi iyayisola isuke ikhale injabulo isuke ijabulile nokuthi usuke isibona sesishale ngoma ukuthi hayi ayisizuba khona sesishaya sodwa kodwa ngikusuke kumnandi mhlawumbe ungakusithi fahla ngaleyo ngoma-ke nje kancane ubuntombi kuhluka uzigcina awimi kazikhethela lendlela obaba ngashiya bakwethu awuholi kunila siyakhona ubuntombi kuhluka uzigcina awimi kazikhethela lendlela obaba ngashiya bakwethu awuholi kunila siyakhona ayike babukeli hayi niyayizwela-ke nani ukuthi siphethe iy'ntombi zangempela iy'ntombi ey'chama nje impela kubhoboka umhlaba kungathi kubishawa nizwile nje umzwilile esebesinikeze wona nami sengicishe ngakhali inkosi impela eyibo nami ngafisa ungathi nje ebengingabuyela ngibe umakoti-ke nami sengiyibona-ke nami sengicula yona-ke le ngoma le kade ngiyicula nje ingoma kodwa-ke ngizothanda ukuthi sibuyele emuva kancane siyabona ukuthi hhayi sesithe ukuthi kujabula
La engifisa ukwazi ke Zintombi ukuthi ikhona yini indlela mhlambe ogogo benu abanihlolayo ebekiwe ukuthi okay moyintombi ugeza kanjena ugeza ngeinsipho ezukuthi ngoba phela sike sizwe kuthiwa intombi ayigezi nanoma ingayiphi insipho ngabe lokho ogogo beni banifundisa noma Yebo basifundisa kodwa lapho kushayana ulwazi logogo ngoba izinto ezihlukene eziphumayo indaba yentombi ukuthi mayigeza yenza njani. Kuyenzeka ugogo wesisikhathi athi insipho lezi nama perfume lezi enwa kahle kanoma seze ngaphuthuma kanjani ayifuneki entombini zalilimazile zilimisa ngenye indlela okuyibona kabazi ukuthi ihlo solimi kanjani solifunela injani. Omunye athi intombi akufanele isebenzise insipho uma igezile, omunye athi insipho kufanele isebenzise sunlight. Ngakho ngithi sekushayana ulwazi lokuthi wena uzwe ngogogo and ngicabanga ukuthi omunye uzokutshela ngoba usungena usuzolala phansi uzohlola ukuthi ngathithi insipho esebenzisayo ayihambisani nawe bese uyamtshela ukuthi akubuze uyiphi insipho esebenzisa sunlight athi ungasayisebenzisa insipho usebenzisa amanzi kuphela. Omunye ke akutshela kube siyasho ukuthi hayi ngisebenzisa insipho ukuthi athi yeke ubuyela ku sunlight qiniseke kuyona. Suke sekushiyana nje ukuthi uboneni kuwena kade kuhlola indlela shothi ihle selimngayi bese yakutshela ukuthi enza njani. ziningi ke indlela nina ke njengeintombi nisebenzisa yiphi phela nangisenza lo nsipho nje ngisengigeza ngayo noma yiphi angikaze ngaba nenkinga ngibheka nenkinga yokuthi fe ngishintshe insipho kodwa kuyenzeka kodwa dadewethu noma bekhuluma besiyala bayasitshela ukuthi iyalimaza kodwa ngicabanga ukuthi ekuyisebenziseni kamangaze kube nenkinga akaze futhi ngithole ukushiyana nemizimba khona futhi into friends zidle friend ngazidle mina ngazi iwe no ntombi kuthiwa angikudli ukuthi ngoba ungilimazela intombi bakhona futhi ongjalo ukuthola ukuthi bayasizakala ngokutshelwa lokho. Mina ngingaka njani hayi ukuthi mhlambe indlela esuke benigaba ngayo lezi basebengagabi phela konke ngiyakuthola futhi nakodokotela uthola ukuthi yathi uyaqhathanisa ukuthi yathi ugogo wakubeka ukuthi ugogo wakubeka ngangakunaka nako kwesengiya kodwa idokotela angayidli into ukuthi mhlawumbe yona engigulisa athi yona ngigulisa udokotela kanti ugogo ungitshela ngokuthi yona ingilimaza lapha into ukuthi angibuzi into ukuthi ngiyazidla yini ngikubona indlela engiyiyona bese ke uyaye mhlawumbe usaserious mase uzongodokotela ngoba mhlawumbe uzothi ugogo uyangigaba ngivimba ko cheese ngibe maqandeni yabo nothi sasibathathela sogogo kodwa ngicabanga ukuthi usukubona lokho ukuthi hawu sengawudla sengako cheese until uzukugulisa ulale esibhedlela bese uyabona okay kuserious ngingazi noma suke kuxhumeneke yini nehlo nomzimba ukuthi kusuke kuhlangene yini kodwa nje kusuke kuyinto ekanjalo nangokumadlamini kanye nababukeli bathanda ukwazi ukuthi ngoba kunale nkolelo lo yokuthi ukuthi intombi ziye emhlangeni kaNongoma ziyophatha umhlanga mongasesiyona intombi umhlanga uyagoba noma uphuke izinto ekanjalo ngabe into ekhona ngempela leyo nanokuthi mhlambe intombi mayenzelwa umemulo umhlwehlwe uyawa mokuthi asesiyona intombi ngabe into eyiqiniso leyo noma inkoleloze kuleyo mhlanga kuyenzeka uyintombi umhlanga wakho mawuthathe wamude uhle uphuke lapha phezulu kunento engathi zamahlamvu phezulu kuyenzeka uphuke uyintombi kodwa futhi kuyenzeka angenze ngikhulume ngumuntu ongesona intombi ukuthi uyawa yini ngoba anginaqiniso ngoba ngathi ukwazi ukuthi ngathi ukwazi ukuthi uhlephuke ungabe usumude kakhulu uhlephuke kumuntu oyintombi manje ke ize ngazi noma usuke ngesona intombi mawusuke uhlephuka lo munye angazi ngaqinisekisa ngabona ngomuntu engazi kahle ukuthi asona kodwa futhi ngeke ungangahlephuka umhlanga uphethe nje ungasilona itshitshi mozokwenza isiqiniseko sokuthi uphatha omfishayo ungathi uthatha umhlanga omfishayo uhlephuka kanjani umhlanga unyuka nawo that's why thola sesiphuma phepheni sekunabantu abaziwayo ukuthi abasazona intombi kodwa baye emhlangeni angifuni ukuyiqinisekisa nje lokuthi umhlanga uyahlephuka ngoba sona intombi ngize ngempela ngize ngiqinisekise ngoba uma uhlephuka entombini umhlanga phela induku abantu bazomacana ukuthi uphethe umagic umhlanga phela ilento leyana induku ende engahlephuka noma ikubani esikhathi nithi niyiphethe zihlangane phezulu zigoqane lapha noma zihlangane nentambo isahambisa phezulu
mhlawumbe bese uthi uyayikhipha ihlephuka vese kuyindaba yabo nje mahlephuka azi ukuthi ususenkingeni azi ngathi ungawukhetha mhlawumbe ngothathayo ngoba uzokhusela izinkulumo leyo mhlwehlwe ngathi umhlwehlwe sometimes ungawi kumuntu ongelonitshitshi ngoba phela bakhona benzelwayo obviously mhlawumbe phela ungawa uma ngabe uyintshitshi futhi kwesinye isikhathi bathi unendlela bathi abanye uyavuthuka uma ngabe uyintombi awuvese uphume bhu phansi bathi nje uyavuthuka uqala uvuthuka unendlela mhlawumbe yokuqaqeka sothi usuyaphuma kodwa awuwi angazi ke noma uyawa yini angazi ngempela noma uyawa yini kodwa mina ngicabanga mhlawumbe into esuke mhlawumbe into esihlangene namadlozi lento omhlwehlwe uma ngabe ngithi ngiyayibuka mina kanjani mhlawumbe into enisuke into enisuke nisho emsamo ma uzothi wena kini bazi ukuthi uyintombi asilontshithi into ngiyacabanga lento omhlwehlwe into engicabanga ngayo ma ukuthi wena uthi uyintombi kini kodwa awusontombi ahamba bakho afika emsamo afika yabonga ukuthi uyiphathe kahle na intombi siyayimulisa iphathe kahle igcinile ayikazi ithinto umfana ngiyacanga ukuthi masuka mhlawumbe esigcawini mhlawumbe idlozi libukisa ngawe ukuthi kuqanjwe amanga ukuthi kuqanjwe amanga litshela into engeyona lona esigcawini libone enyingi wena kini kwazi idlozi kuthiwa wena uyintombi kodwa mase ufika esigcawini awusisiyona intombi ngoba siyabona kuyenzeka umama uyamazi uma wengane awufake nje umhlwa ukuthi usagcina usingo phela umemulo kuthiwa usiko agcina usiko enze umemulo awufake nje umhlwa azabuye esigcawini ungafanga uzuku ube clean umhlwa futhi mhlawumbe uqale waqoliselwa mhlawumbe futhi mhlawumbe ukushiyile nje lapho mhlawumbe futhi akushongo lutho indaba ephathele nomntombi ushiswe nje impela ephathwana yengane siyayimulisa ingane zala ekhaya seyikhulile kanje ayikho into ephathele nomntombi ayokhamba ngaqanjiwe mhlawumbe abuhlazeka kumhlwehlwe uthe uyintombi mhlawumbe sokuyinto kanjalo angazi kodwa mhlawumbe futhi kuyenzeka uyiwele sine kakhulu sinile wayiwele ngoba manje ngeke sisho ukuthi intombi kuyenza uma suyintombi siyazi ukuthi ukuhloliwe ogogo qinisekise yazi khona thina into eyakenziwa ugogo uhlolayo intombi sayisasuka la sohlola komunye umama wafika umama wathi akasayiboni kahle intombi kade sihlolile thina ugogo wethu lo wayibona intombi wathi intombi base sifana ugogo wathi ugogo akuyona intombi bathi ingane akasayiboni kahle ngazi ukuthi ayisisiyona intombi ngosuku olodwa ngade sonto elidlule bese simenywa ezinye izintombi kwenye ikhemba sicazi sivashele sihamba nomuntu lo uhlolile sanje wasuka naye ngoba sikhamba izintombi sihambe sekubele ebhasini kwakuyitext sasizasitext sasibaningi sasu15 nje sihambe sakulowo mama loyo okay sivashele izintombi simenywe izintombi zakhe afethu umama hayi engathi akasaboni kahle intombi hayi mhlawumbe ngize ngibuzeke mina ngibuze ngithi mhlawumbe akulona adinga usiko ngoba umuntu kuyenzeka ihlo liqashiswe indaba zosiko ngempela kuyenzeke mangabe usudinga usiko gogo bakazi ukubona watho athi ugogo akaseyona intombi lapho ke mase sigqilaza ngokosiko sifuna odokotela bangempela wayithatha wabuya thatha intombi ingane iyabuya ingane sihlazekile disekhona thatha sife umuntu ongesona intombi naye kwasekulula ukuthi usengenza noma yini ngisho ukuthi mungabe uyintombi kufanele umuntu strong la muntu lawe ngayibulala lento ngoba lento yashiwo sikhona sigcwele nezintombi lezi ezinye zakhe lokho nomama lo nathi sikhona cabanga ungayazi ungafika uyibulale ngempela wathatha usuke ihlo likhona manifika phambili alisekho uthi akaliboni kodwa uthi lo munye liboni angithi abo manje ngazi ukuthi lo uwethu onamanga ngoba intombi yakhe ukhokheliwe ahluphanga gogo thatha intombi sasimbiza ngoma sisho ugogo amthatha umama isa kudokotela ukuthi kuyenziwa ama test ukuthi kutholakale kwekazeke sekukhishwa lokho kanjani kwenzakalani ukuze kubonakala ukuthi ubani obone ngendlela engeyona kwama sekunezihlambe eziphumayo kwazona intombi sasibuye nazo zasezifafaza indaba ngoba iphume kanjani siso ngoba kusho ikhuluma into esambe nabo wabuya kwathiwa uyivirgin kwase kutholakala mase behamba ke indaba zakubo wasetholakala ukuthi usekhule ngokwanele umhlonyana useyawukhalela sekwenzeke ezinye izinto kunabantu lana abangahambisani nalosiko lokuhlolwa abake bathi ukuhlolwa kwentombi kuhlukumeza umuntu wesifazane yabo manje ke ngifisa ukwazi ukuthi wena ngowakho umbono ngabe ngempela ukuhlukumezeka mawukuthi ngiyahamba niyohlola noma nenza vele into eniyithandayo ngalapho ke kuthenini kukhona izintombi esuke ehlukunyezwe mina nje ngokwami
ngiya ngoba ngithanda into engiyithandayo ngokuhlonipha usiko lakithi isuka ngaphakathi kumina. Ila suke khona omama abasihlolayo kuvamise ukuthi uma intombi iqala iyohlola. Iqala nje nqa ingakazi inhlobo. Mifika izohlola umama kuye kudinge ukuthi abuze ukuthi uze ngoba uthanda noma ukini nomzali abe khona kucaca ukuthi nengane iyathanda hayi ukuthi iphoqiwe kubo. Nalokuthi futhi ingane ingenzeka ingane kube ukuthi iyathanda umzali akathandi. Lapho ke akwazi ukuthi wena mama bese uvumela ingane umzali engavumi ngoba akusingeke kusaba khona ukubambisana. Sekuzoba ukuthi ingane ayisakhululeki isiyenza ngoba naku yenzela ukuthi umzali ajabule yona ayisajabulile. Mhlambe ngingasho ukuthi mhlambe ngeke ngize ngiphike ukuthi kuyenzeka ukuthi khona abantu khona amakhaya street okushiwo kahle nje ukuthi fanele uyohlola nje ingane zala ekhaya zamantombazane fanele ziyohlola. Ngenzeka mhlambe khona abahlukumezekayo. Yeah. Kodwa nje imost nje isikhathi samanje umuntu uyenza into ngoba eyithanda. Yeah. Sesinamalungelo nje ngeke ukuthi uzothi wena ukuthi uyahamba uyohlola ufosiwe wathi uhamba uyohlola ngobani kangaka. So nje angibona ukuthi ngaze kuthiwa uyahlukunyezwa futhi ngokuhlola. Hayi. Shothi umbono wabo. Shothi ngisho njalo ukuthi umbono wami ngeke ngifike ngoba ngenzeka ngoba khona abazali nje. Yabo abangenandaba ukuthi wena uzizwa kanjani ovela athi umzali umthetho wala ekhaya uthi kanje kanje kanje. Asike sithi lana awukaqali ukuhlola. Kodwa unesifiso uyathanda ukuthi nawe uhambe uye emhlolweni. Usuyamtshela kuma wakho ukuthi ma ngisacela nami ukuthi ngihambe nezinye izintombi ngihambe ngiyohlola. Seyakubuza ke kumama noma akahambisani nalokho okushoyo. Athi mntanami ngathi ufuna ukuthi uyohlola uzokwazini ukukumela lokho. Yabo. Ngesizathu sokuthi uzama ukuvikela wena mhlambe uzohamba mhlambe kancane bese uyahluleka endleleni uhlekwe wontanga bakho uthi kade enzani kade zama ukwenzani yonke lonto leyo. Mhlambe nje aze yenza isibonelo sokuthi okay umbonile umbali wakamakhelwane ukuthi kwenzakalani ngaye naye wayehamba umhlolo buka manje ukuthi sekunjani yabo. Mhlambe unalo yini lelo lungelo ukuthi ke anginqabele ngesizathu sokuthi ubone ingane yamakhelwane ukuthi nayo izamile ukungena iyohlolwa kodwa yahluleka endleleni. Ukuphendula lowo mbuzo nje umzali angiboni ukuthi engaze athi yeke ukuhlola shuthi akakuthembi. Akakuthembi umzali wakho shuthi methu ubona ingane yamakhelwane iqhuzukile. Asifani sabantu asifani umzali into amela yenze ukuthi akuhlalise phansi akubuza ukuthi njengoba uqala akubuza nje uqala le ndlela uyathanda yini awuphoqelekile ngoba phela akekho umzali ongangiqabela ukuthi uyohlola wenza into oyithandayo sho lo mzali lo uselisana nenjabulo yakho Usuke kuthuma ukuthi into nje umzali kumele yenze ukuthi akusupport ngoba phela not ukuthi usuke usuthi hawu ma sengizoba yitshitshi impilo yami yonke kuphela ukuthi uyibungaze ubuntombi bakho ngaleso sikhathi leso kuze kufike ukuthi ke izinto zomhlaba ke kuyenzeka ke kodwa nje umzali angibona ukuthi sengafeka la khona sethi yeke ukwenza into oyithandayo ngoba nje umzali ingane imithi ithanda ukuthi ihlole jabula umzali ajabulele imvela kancane nje ukuthi hawu imvela kancane ungena nje kodwa enkulumeni yakhe ngiyacabanga ukuthi umzali unalo ilungelo lokuthi akunqabele njengomzali wakho unalo ikakhulukazi mawusho ukuthi ebeka izathu ezenza ukuthi akunqabele ngoba noma ngingakubonga ukuthi usuke shuthi ecabanga ukuthi usuyebuthi akakuthenga usubuka ukuthi shuthi uma akangithembi ukuthi lento ngingayenza kodwa ngicabanga ukuthi kuyena kusuke ngekoni lokho usuke kusabela wena ngenxa yokubona izinto esezenzekile komunye umuntu oyingane yikho ke ekunqabela unalo ilungelo futhi ukuthi anqabele ugcina ungayanga futhi ungayo ngoba ungabe uyintombi kusuke kubambisene intombi ugogo nomzali uma umzali usuhamba ngenkani uyohlola umzali engasavumi lento ehlolayo ayisekho ngoba awubambisene manje nomzali izibusiso zabazali awunayo ngeke uzihambe kahle le ndlela umzali engeke ngoba kunento oyidingayo kumzali kwesinye isikhathi futhi uzothi endleleni njengentombi kade ngisho ungabe intombi yathuka nengabe uyintombi uzohamba ubukela ugogo wakho sefuna axhuma nabazali bakho ngokuthuka kwakho othi umzali wakho ngamtshela ngathi angithandi ufunayo ukuhlola maye mawuzoya ngenkani umzali wakho engafunanga uyabona ukuthi uzoba nenkinga